Uma ngikhala bayangihafa, bathi angithule. Basathathi-ke noma ukuyithawula inyembezi bangisule. Bayangihafa bathi inyembezi ey'ngaka ezani. Abasaziboni-ke noma sekweze igazi. Ukukhala kusizi kwahlula imbuzi, lokho sekwaphenduka isisho sasezweni lethu. Kodwa kusasizi ngempela naku sekwahlula nodadewethu, sebanqunyiswa okwembuzi phambi kwamehlo ethu. Uma ukhala bayahafa bathi thula. Hawu. Sithula kanjani konakala ezweni lethu? Uma ngabe sesihlula na ukubona abafowethu, sesibashaya, sibathuka, sithi bangabokufika ezweni lethu. Kwazi lokho esikwenzayo bawuvuma yena abazali bethu. Uma ngikhala bayangixwaya engathi abasangazi. Uma ngikhuza bangibukisa okomthakathi. Igama elithi ma-Afrika amahle engathi abasalazi. Cela ungikhuzele bona lapho nawe msakazi. Uma ngikhala bayangihafa bathi angithule. Khona oyedwa kuthatha ithawula inyembezi angisule. Bayangihafa bathi nginomsindo, bezwe emahlombe abo amagama engiwakhiphayo anesisindo, babalekela iqiniso lokuthi kudala babacupha, ubabona nje sebecashe ngesithupha. Bebethi angithule, bethi bangivala umlomo, iqiniso ngingaze ngilidalule, sebengamane bengidubule. Sengithi ake ngibuze, nibashayelani ngoba phela bona akuzange bedlwengule. USibo igama.